ngizalwa Mangu. Isizulu sayaqala ngokushaka ukuthi bekhona abantu kuthiwa amazulu. Inhloso yami ngifuna ukukhulumeke. Sengicabanga usuku ingane mazibuye entanda. Esemele uJehova eyibuka. Zithi ziphezulu egcaweni zibe zikwasele. Bese ebuza uNkulunkulu athi bashumayeli likhuluma kanjani emathempelini lezi ingane nethu ayishoniphi. Sisho bajwayele sithi baba kungeni kuhlasela idemoni esontweni le TLB. Ingane seyithatha isinqumo. Zithi uma ugana umuntu omncane owuntanga yenu uthola ingane eyodwa. Ingane zamadoda lezi engikhuluma ngazo. Okufanele ivuse imizi. Besithi phelelwe uthando kushintsha lisuthi. Luphela kanjani uthando into ehlala ekujuleni kwenhliziyo. La ungekufaka khona nje isandla uyikhiphe. Siyakujula nje ngiyajabula khona insizwa la. Ezithi nje mawungeqhamuka inkosazana enenkani ngoJuly iyophuma ko-anti sivuza igazi ngamakhaya. Khona amakhosana u3 kade efikile la. Athi angiwabukele kodwa ngibheka amakhosazana anenkani. Afuna ukuyoshaya kuJuly. Sazophuma ngicingeke insizwa nje sike ngitshela. Kodwa ngifuna obaba bakhombise leli kusasa lesonto ngoba laba abantu abakhulayo abakhulela leli bandla. Abakhulele leli bandla. Ukuthi baze babe impunga. Bayithathephi impunga. Niyangizwa bobaba. Nize nibizwe ngamadoda nifike kanjani. Ngithe abazukusukuma laba abasemakhaya noma ezindlini okuthiwa yikwamakhumalo. Njama kwamamkhabela. Futhi indoda ayikho lapho umuzi ubizwa ngankosikazi. Akazi ukusukuma lo. Ngifuna ke kusukuma impunga zakhe leli bandla zadle ngizilekele ishebe zakhe isonto. Kwakheka imizi. Ngoba lezi ngane ezibanga umsindo lapha ebuhleni zalwa yithi. Iningi lazo ezabagcotsha. Ayisonto emakhaya ziye emathempelini ziya ngomhlangano kuphela. Ayikhuzeki. Mawuphantla sothi ningakwenza ukuthi today siyekeni bobaba thina size kushela. Emakhaya kayisonti. Lapha ke sanda nezo osesanda nezo. Akazi kuhamba ebuhleni enze noma yini. Cela ko baba babe amadoda kuleli bandla ngifuna ukuthi mangisebuhleni mangithi baba khona okwenzakalayo ethempeleni athi baba wekho namadoda wachile. Ngiyayikhetha inkosi yasePhalameni. Amen. Ngingwakwade besibonga. Ngiyacela ezulwini esihlabelelo samashumi awu9 ukukhonga ingilosi ekufikeni kwethu kulelizwe. Zula
ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni. Amen. Ngiyacela ezulwini uNkulunkulu abe ngakimi ngalomzuzu okuthiwa siguqe ngawo. Benginethembe ekhulu ukuthi ubaba ukhuluma nobaba abampunga eduze kwethu. Kimi impunga yafika nje igijima ngangithi iyadlula yangabe isadlula. Ngiyacela uNkulunkulu abe ngakimi. Ngumuntu onamahloni kodwa mangithiwa ngiguqe abamaningi kakhulu. Nanokuthi mhlambe ensukwini embili ezedlule sike sathunywa. Ngiyacela uNkulunkulu kungabe ukuthi ukuguqa kwami kukhipha imndeni yakithi mhlambe besifikile ezulwini. Kodwa ngicela uNkulunkulu angiphe nje amazwi amabili noma elilodwa nginikeze obaba. Uthi baba asikhulume njengoba sesificwe izinsuku zokuya kuJuly. Ukuya kuJuly ke bangcwele ngicabanga ukuthi nje ubabesho ufuna ubaba abazokweluleka abantu. Kodwa sikhona lana nje endlini ayibangcwele khona into eyikhulunywa ubaba umshumayeli ukuthi kubi kabe emhlanganweni sekufuneka umshumayeli wakho. Kubi kakhulu sekufuneka umshumayeli wakho ngoba usuke usuwenze okuphambene nokwenza. Bese kukhombisa ngathi la uphuma khona mhlambe awuphathekile. Angathi bekungesehlele lokho masifika kuJuly ngoba uma singehlelwa yilokho mhlambe soba sehlelwa ukulahlwa ingilozi yaleli thempeli. Hozani lonke wezizwe aselubasiwe elosiko hozani lonke wezizwe aselubasiwe elosiko asiyakulotha zonke izizwe ayizali badingayo asiyakulotha zonke izizwe ayizali badingayo. Siyakukhalela wena kade ungekho ekuseni. Inkonzo kade lapha ethempelini ekuseni. Uma ungalaphi suyikhohlile uzongabe unesho. Angazi umkhokheli lapha ekhaya noJamengweni akade bephethe inkonzo kade bethelwe ngaziphi ibonkolo. Ngoba inkonzo kade lapha ekuseni ibikhuluma naye wonke umuntu. Ikhuluma naye wonke umuntu kodwa amakade ungekho kade uthe uzongena inkonzo yasemini ngoba kuyabanda. Siyakukhalela. Into emnandi lapha ekhaya uma inkonzo ikudlulile noma ungayizwa senguxoxela noma ungayizwa usuyibuka la uyibuka khona kodwa imizwa ekade ikhona ngalowo mzuzu awukwazi ukuyibona ngamehlo. Ngoba imizwa yenkonzo awukwazi ukuyibona usuyilalele. Ukwazi ukuyibona ngoba inkonzo umbuka umuntu oyiphethe.
angathi uNkulunkulu engasipha ukunaka amaNazaretha, angathi engasipha ukunaka ekuseni inkonzo ikhulunywe kakhulu. Angazo ukuthi loya mgodi obugudwe ekuseni uzawugqitshwa ubani, kodwa ngoba obaba bakhona abayizimpunga sinethemba ukuthi bazawuvala. Ayikho bobaba into ebuhlungu njengokuthi ubaba ethe emdala phela umbone semdala, kodwa ukuthi makufika umuntu omncane kuye ebuza into ethakazi. Uma ungazi umdala uthakwazi bani? Ubani ozokwazi? Uthi ubaba uMshumayeli njengoba sidinga ukwelashwa, sizokwelashwa ubani? Uma ubaba emdala nje impela, umbone ukuthi mdala kodwa ethakazi. Khuluma wena Nkosi yami, oh khuluma wena lenhliziyo yami. Kuthiwa asibhula amazolo, kodwa obaba sicela uba besiphi ithuba lokuthi izinto esingazazi sizibuze kibo. Obaba kungakuhle bekuhluphe njengoba kuzohanjwa manje kuya kuJulayi. Uma unengane yakho nje noma umfana noma enkosazana, kodwa ungezikusho lutho nje kiyo, ubaba ihambe emhlanganweni, uthi ayifike phambili ibe naluphi uvalo. Ngoba ingane nengane ifuna ibuswe izwi likama wayo, elikababa impela lukhiye, fanele ingane yazo ukuthi ubaba lokho akakufuni. Kodwa uma ingane izohamba nje wena ifulele ngemali nje, hamba mntanami, izokwehla inyuka ebuhleni ithenga yonke into, igale ezansi idolo izodundubala phezulu. Ukuthi seku-9 ebusuku nokuthi ku-10 ebusuku awubaba kasho ngolutho. Uma ungakhipha ingane yakhe enkosazane ujame engweni ihambe ungazange usho lutho, kusho ukuthi awuyithandi. Uthi umkhokhele ekuseni ingane enkosazane ayihambi nje uthi emhlanganweni, naleyo umfana ayihambi yodwa. Izohamba kanjani yodwa? Ngoba izokwehla inyuka, ivula ifoni, ihamba ikhalisa ifoni yehla iyale, ikhalisa ingoma okungezona ezalala ibandla. Iyaqamba yabuzwa, wawabani mntanami, ngwakwaHadebe usabathabe ngisabathe esanda nezo. Ayimazi noMshumayeli nokuthi ukhona nokuthi unjani. Kodwa uNkulunkulu angathi bengasipho ukuthi izingane zethu mayihamba sizeluleke. Yabona nje ingane engashawa, khona umali othe lapha uzayishana manje esaka. Ingane engashawa uyibuze, uyibona nje ihamba ivula ifuba ithi noma ungathini leyo ngane ngeke uyenze lutho. Ngiyacela ukuthi ngehlele ngezansi ngalo mzuzu uyisele kibo baba.
Yababingelela abangcwele. Amen. Mfana omncane lo wakaMakhoba bengithi isigwebo sami sesedlile kushumane ngoba umshumane ukhome ngabanempunga. Mina anginayo impunga ashibika nje sidlale mbizweni wahlephuka ekhanda inwe. Kodwa ke abizwa Ase ngicabanga ukuthi ngoba bekhona impunga ekufazi ngifundise phela njengoba ngisengumntwana nje omncane fana nami ngifunde ngikhule kuzona. Kodwa ngoba mawuse likhonjini kufanele ukuthi sukumenza umsebenzi kaNkulunkulu sisezulwini bandana kaNkulunkulu. Sibuka thi siphuma ocela isikhiya asiphumi kosilanda bandana kaNkulunkulu. Ngoba usilanda lehleze ubuthi usilanda kubani usilanda ngoba uyosilanda uNkulunkulu. Wayebaba khayikotela Fukute lesiyolanda isikhila abaphumeleli bantwana kaNkulunkulu. Sisekulele uthuba siselonda ngoba umshumayeli uthi njengoba siulandela ukhethi nawuphunyula ke manje secela impunga ukuthi ke ziyale. Webantwana kaNkulunkulu angazike ngoba ngibone ngathi sonke amadoda acolela igoli noma babacolela igoli umshumayeli. Kodwa makuyilesi sikhathi liyashalela igceke ka. Ngicela ukungena kulo ndaba ngoba sikhuluma ngokwakhimisa bantwana kaNkulunkulu. Yashalela ngideke. Baba awukwazi emhlanganweni. Masichekanga ukuthi amapholisa ekhama ngeminyakazelo lesanyakaza ngale yandlela nganyakaza ukuze ukufika emhleni ukufike kuthi unokuqhamuka nje zonke izinto zesima nenhloso la khona uzojabula ukuthi hawo umntwana ushanelele igceke uyambona nomakoti uyamanyazela ngaphesheya. Amen. Kodwa nomakoti futhi ngomjalo unendaba enkulu efana siyazi ngoba sikuleyo ndaba. Amzokhuluma bakhoningi khona bayikhosazana kodwa sikuleyo ndaba kwakho ukuthi masiphuma ubona uma ingane iphuma siya ebuhleni noma ebhlanganweni sifike siphuma esikolweni ingoba isikole siphuma ekhaya siphuma kwena baba siphuma kwena mama uma nina izinto lingaveli lizovela kanjani ekhaya sikuleyo ndaba ngoba yithina esonayo ukucela basibesindele ukuthi ingane zethu zizokwenza okufanelekileyo bantwana baNkulunkulu. Asithi ke njengoba ngisho ukuthi mawushanele ekhaya akujabule nethonga la kithi uphuma uyobabikela siyehla nje siyobabikela ekhaya ukuthi ayi sekuyileyo ndaba bantu bakithi noMakhoba sesihamba nje banganibikela ukuthi mina sengiyinazaretha asambe nike siyemhlangano mongenisa umdedela asambe siyongenisa umdedela siyakhona sekhulumile baba ngokuyiphatha nangayo yonke into ukuthi kuyiphatha kanjani mawulapho ngabe kusemhlanganweni angizosha kuze ungena khona kakhulu ngonile busweni ushembe mebhali idlalelo zakhe ikhuluma nathi sonke. Uthi baba uma ungabe ingane izokhuluma nawe ungakwazi ukuphendula. Kodwa khona la ngifuna yakho. Asikadeni izenzo zethu bantwana baNkulunkulu ngoba izulu lomntana lisedekeni. Engakho kufanele sithi asihambeni siye emakhaya siyolungisa bantwana baNkulunkulu. Ngoba ilapho kufanele shanele khona. Sikuleyo ndaba. Angazi ukuphuma ngazi kahle ukuthi siye emhlanganweni omkhulu kodwa
nginenxa nomhadene noma nginenxa nomvangeli no baba umhlambululi ngapha eceleni kwami angisondele eduze kwakhe phela bese siyayikhuluma siyayilungisa le ndaba abantwana bakaNkulunkulu silapho esakha khona abantwana bakaNkulunkulu sizolungisa imphefumulo sizowakha alikho elinye isonto abantwana bakaNkulunkulu elikhuluma ukuthi uma uyinkosazana inkosazana ikhuliswa kanjani unkosikazi uziphatha kanjani ngiphuthelo-ke ngezwa kuthiwa inkonzo ekuseni futhi bengekho abantwana bakaNkulunkulu kodwa sisilapho ngoba ubona seyinto sezingaka nje la mnyango sekukuniphi sekubakhona umakoti isanganga itrain manje kumkhwenyana phela sengubaba kwabanye nabakhona sebethi babezala kumina sengingabuza nje insizwa zami ube zilikhala mhlawumbe ezinye ngabe sebekhona umakoti lisaveve itrain mali yamakoti noma ngoba umakoti mhlawumbe nani umakoti nisho ngokusho ukuthi inkinga ingakhona ngala ngathina uzolungisa kanjani itrain bangabe ungagcwaliswa igate eyifaneleyo khuluma ngokulima insimo wentwana uNkulunkulu insimi yalini ihlakule uyilungise kahle awufuna uba nesivandi sisithefane sakho sithele kahle uyasinisela unenake endlalisuthi nesiniseleni isivandi hayi ningazami ahawe madoda isivandi awukwazi ukutshala utamatisi uma utshala ukati uzoyimilela nje angithi fa uba wena uhlakulelayo ukuthelele nisemukhelele abantwana uNkulunkulu ngiyabuka ngoba ngiyakubhekile njalo ngapha umshumela ukhuluma ngokugana uthi khona basafuna ukuba kunendaba enkulu nathi sisambe sisabhekile nje sengike ngahlokoloza abomama basekhaya lapho ngathi wemabuthelezi nawe mamkhulu unganjani bangathinta umthathu kodwa hayi kusemandleni akini makho bathi kusemandleni akini kodwa ngevele uMathezi dala ngivumela ukuthi ngathatha kusesekujabula nje manje ngoba phela ukhuluma lapha ngqondo zendlini kodwa kubalekile abantwana bakaNkulunkulu asinaqoqi nje ingane zabantu sizozenza impahla zokugqoka soyifaka emashalofini hamba njalo abantwana bakaNkulunkulu wena uthathile lapho uthatha umuntu ozokukhulisa ozophilisana la ekhaya ofanele umnakelele ngayo yonke indlela uyageza makoti angithi uyageza ngisho zomwashinya wena kufaka uwashinya kodwa uyageza uma uyindoda ihambe 23 uyazigeza kanjani makoti angizoya kude uyageza makoti yamkhopha makoti wakwazi ukuthi makoti mangabe uphumela lapha fanele makoti ahle wabonakala ehamba lapha ahluke kwabantu bona athi uyaphila kule yamakoti lo umbone noma ubona kahle makoti ekunzima ukuthi hayi lo uyaphila uyagojwa kahle batama ilento sikhuluma ukuthi asinakelele ngaza singathathi nje ukuthatha lapha uthi wenzela ukuthi ngifuna ukudlula ngoba la ekhaya ungaganiwe kuthiwa yona indoda cha uma la ekhaya ungayenzanga ukuyikhona mawe indoda ungamele ubudoda bakho awubeka umthetho washo baba bakhe edekeni ungabazi ukumisa lo mthetho uthume uqonda ukuthi pho awusesiyona indoda yilo lesihlabela esisho namba 85 osuwonile usweni bezulu bakini sophumile emthethweni akini wena ufika ngalena uyofika ubuzwe awunkosikazi uhamba edeleni ungasifakile isidwaba zina ugane khona mayihloniphe inkomo suwonile emzini lapho ugane khona abantwana bakaNkulunkulu sidaba sibale kakhulu ingane zakwethu angizongena kakhulu ngoba ngisemncane mina angizoshibe ngiyala nje ngoba siya emzini omkhulu siya ezulwini lethu lapho kufanele ehlobe sonke mawindoda usendekeni nawe ukuphela uwazi ukuthi ukunyathela edekeni lakini unyathele ngesizotha nangenhlonipho nomakoti manyathela anyathela ngesizotha ubona nazi inkomo zethu ihamba ngoba uhamba efaka isidwaba ungathi awuyahamba uyambona nje makoti ongasifaka isidwaba ukuthi uyayathi azela nje awuboni kahle bantwana bakaNkulunkulu cha angehlele ngenzansi mshumayeli bakhona ubaba abadala oyibona fa bakhe baqondise izinto mina ngisemncanyana uNkulunkulu athembe umusa nyaba amen oh bathi boshela nomsisi atsho uyisabile uyazosela wasemabheleni Sibongo ingane yakhona la ekhaya ngimncane bakwethu ngiyaxolisa ngizokuthethelela sebekhulumile abantu bakaNkulunkulu sesizwile nasekuseni sizwile inkonzo
ikhulunyiwe ekuseni ibhimbike lokuhlabela nizonixolela nesikolo asange sibe khona siye emhlanganweni kaJulayi siyazicelela ngoba sizalayo ukuthi abasemukeleke nathi njengoba sabantwana sebancane basikhethile emzini yabo ukuthi sikwazi ukuguqa ngaphakathi kwaleli khalabo sibahole sibalethe la kuleli bandla lamaNazaretha sizifiki ke thina sabafika izolo asikhulelanga la ekholweni besiqashiyela lesigangeni singazi lutho kodwa ke asibheki nakho lokho sithi uNkulunkulu wayesifundisa okunye yoba sabantwana ukuthi indlela kuhanjwa kanjani la kuyiwa ngasekhaya sikufundile ke lokho saqabashiya esigangeni sasingazi ukuthi siyofika la mina njengangitshela ukuthi hayi into yamagwala ukholo angakuthatha ukuthi uyinto eyomuntu ophilayo kodwa ngikholekile ngelinye ilanga yile inkinga emzini wakithi eMabheleni zinhlakile inkinga zingibelethe ingazi ukuthi ngizophuma kushonephi ngoba ukuganwa kunzima nokuzalwa abazali sebengesaphelele ekhaya kuba nzima uthola ukuthi usuyadwamuza ke manje awusazi umuntu owubaba akavamisile kakhulu yazi ukuyigona ingane nangabe esihanjelwe unina uyaqalaze ngelinye ihlo athi nasethola umamncane bese ethi hayi engane kusho ukuthi ayizwa kahle kuyini ngitshela lo mthetho nalo kodwa ayiwulaleli kanti ushiswa uba esenza ukufudumala kwenye indawo ngoba sekuyabanda ngapha ngoba usamshiya lo owayekade naye ngaleso sikhathi yesithwala ubunzima-ke lapho thina nasesifika kulowo ndawo ngoba sizibona sesengathi sabehluleki kanti kube wangihola wangibonisa ukuthi indlela ihanjwa la kuyiwe ekhaya mina ngikhulele ngaphansi kwesalukazi ekusona esangincelisa ngoba uma wangishiya ngincane njengale ngane la phambi kwami nje unini uyishiye akayazi ayimazi unini ukuthi usikhathi sini umi kanjani ikhuliswa yithi nje sowomkhulu bayo kodwa ngiyancenga mina ngiyibonise ukuthi mntanami ngivukela ngiphaphamela angithandi ke kusasa nawe ufuze ufike kule nto engiyibona kwabanye abantu khona abantu abathatha uqholo lokuthi anginamzali akuthatha abeke ekhanda lakhe lokho kanti kususe lokho nasubona ukuthi yebo ngikhulele emzimeni khona kodwa ngibona indlela eyangasekhaya ukuthi yiphi ngifuna ukuphila yiphi impilo wangiwadisa-ke mina ugogo kwakithi kwakuyintombi yakwaNgqulunga yayindoda yimfazi khona omunye ubaba kwazongibuza ngingapha ngisebenza ngapha ejulisi wathina ngimxoxela ukuthi mina ngikhulele phansi kagogo ungifundise lokhu nalokhu wathi ugogo kakwanti wayeyindoda yini ngoba phela indoda ekufuneka isho kanjani wathi ugogo akwayithathaphi konke lokhu wayewavelaphi ngathi wangikhulisa mina ugogo wangitshela ukuthi indoda yini umuntu onkosikazi uyini wamfunda kuphi umuntu naye unkosikazi ukuthi nayifuna ukuba unkosikazi ukuthi uma kanjani ngoba bakhona abazontshontsha bejabulela ukuthi umuntu uthiwe ngiyakuthanda ngingakulobola bese egijimela ukuthi yontshontsha inkomo lapha bezontshontsha
efika futhi esimeni sakho ungenayo ubaba nomama, efika kuubaba kuphela, uzodlala ngawo lo makoti. Ngoba uzoxabanisa nobaba wakho, uthi asiphume la ekhaya sokwakho owethu umuzi, la izofika qoqobale khona. Akudonse uwasathe lehle ibhuluku ebheke enzansi yahudula. Ngani? Ngoba awufundisekanga. Unzima baNazaletha, unzima empilweni. Njengoba esho nje uMshumayeli, unzima empumelelweni okuya phambili. Sikholele emzimeni. Mina benginenkinga exakile. Bengehla la ngifike la ngithola umsebenzi. Nangithi ngiyobika ekhaya ukuthi sengithola umsebenzi. Nangithi ngiyabuya umsebenzi awusekho. Ngikhuphuke ngizozama. Ngithi ngiyawuthola umsebenzi. Nangithi ngiyehla ngiyekhaya ngiyobika ukuthi umsebenzi ngutholile. Ngiyabuya umsebenzi awusekho. Ngithathani? Ngithatha umuntu wesibongo sakithi. Ngithi akazongikhulumela emsamo. Kanti nayikhulumela lapha emsamo uyaphambanisa. Ngizalwa yenye indoda phela nami. Wayengayinqomi leya ndoda yangizalayo. Nayikhuluma lapha emsamo ukuthi nangu umntanakho. Ngizothi kukuthi nokuthi kumntanakho. Wayenganqomi umuntu akangizalile. Wayekhuluma zakhe izindaba. Ungahalalazi nokhuluma ngesibongo. Khuluma ngesibongo ngqo. Ukhulume ngalabantu engibaziyo ngaphakathi kwekhaya ukuthi ubani omzalayo, ubani wakade zalo ubani. Uze siye phambili. Manje la ngikhohlisa ngomuntu, ungitshela omunye umuntu ungamtsheli ngalongizele. Ngizoyaphi mina? Ngizobe ngilobani? Nangihamba lapha, ngihamba khona, ngizobe ngigade ubani? Ngoba wena ungunulusela ngabanye abantu obeyibo laba abangikhulisile. Nawulala umuntu, ulala badulela ugade omunye izolo. Nawuvuka namhlanje uvuka uthunyele omunye kuthiwa mgadeni nanga umntwana uye endaweni ethile. Uthola ukuthi lo muntu lo ugadisile namhlanje ubona amalanga wafana. Namhlanje ungazibona uphumelela yonke into, uzibona uzibuze nawe uthi hawu namhlanje niwele kuphi, kwenzakaleni? Ugade umuntu oyinono. Uyabe ngakusasa unikeza omunye umuntu. Unikeza isidlongo nje sabe sikushayisa yonke indawo le okade ungayilindele. Uthola ususenkingeni. Sisekholweni ke namhlanje siyazicelela ube emncaneni bethu. Siyacela ukuthi lesibazalayo, siyacela ukuthi Nkosi yami angathi bengasikhumbula. Mina ngisengedwa emndenini wakithi uba yiNazaletha. Ngithwele ubunzima obukhulu kodwa ke sebekhona sebengihlonipha nangikhuluma ngaphakathi kwekhaya ukuthi ke bakwazi ukuhlonipha nje ilanga leSabatha. Ngijabulele lokho nje ukuthi bangihlonipha noma ngimncane kodwa ke bayangizwa ukuthi ngithini. Ngibonge lokho nje ngaphakathi kwekhaya lakithi emzini waseMabhekeni. Ngithi uNkulunkulu mkhulu wangela. Ngicela kakhayithele mina-ke njengengane yabo abayithathe bazoyibeka la. Ukuthi-ke bangikhanyisele into zami zikhanye zonke. Kungabikho umuntu wakithi osazongiphikisa, osazochitha izandla akhombe lokha nalokhuya. Ngicela nje bangiphe indlela yokuya phambili. Ngikhoze lokuNazaletha kuze kufike egcineni. Ngibaqoqe bonke abantu bakithi bebe ngaphakathi kwekhaya lakithi. Bangakisele umuzi wakithi, bangiphilisele nezingane. Zibuye lapha esidwanguza khona. Ngoba hlushwa izingane ukuthi yami sizele, kodwa sifana nokuthi asizele. Azikwazi nosinika nje 20 rand. Wawuthi na usebenza umfana, imali thina sikhula sibeka noma kubani.
ubaba nje esehlezi naye kulo ndawo ehlezi kuyo sasinike lo baba lokuthi baba sibambele ngayo imali unika mhlawumbe ekhaya uyabalela lo baba imvilophi zakho ukuthi uzilethe zangaki akunike njengoba zinjalo ayithatha ayibophele enkonyaneni la ugqokele phezu kwayo wofika uyithathe ekhaya namhlanje akusenjalo imali ihlala emabhenki lawo mabhenki lawo lezongana zisiniki lo mali ziyayidlela nje ziyayidlela nje ziyikamuzele nje imali zingasinaki nokusinaka ukuthi sobani nathi nje nayi phambi kwami igqokiswa yini yenziwa yonke into namabuza uyisi ukuthi wazini ngale ngane igqokayo usayizi bani akayazi sithola ubunzima siyacela mshumayeli lokho nikushoyo umkhokheli angathi ngiyekho unyuke kukho ningahlale nisigqugquzela njalo ngoba mina ngingahamba indawo zamathempeli akaze ngithola ukukhuluma okufana nala ekhaya kwahambile impela amathempeli uyazi mshumayeli kodwa angaze ngiyithole indawo efana nala ekhaya la ekhaya kuwamondlwe intandane inkosi kusise nikuzwile ezulwini nguwe wedwa imiphefumulo ingeya ezulwini Nazaretha ingcwele umshumayeli bekhuluma ngeimpunga kusasele nje cishe iminyaka emine bese nami ngingayibiza ngempunga 4 angazi kodwa noma bazonginika ikhadi la kasasa kodwa nje kusele iminyaka emine angazi mshumayeli ngoba isanda nezwe ekashembe isanda nezwe uthingo lwenkosazana lwake lwamtshela emehlweni lwasho lwathi lela thempeli lelane elami nina neinsimu elinyiwe yahlakulwa yaniselwa konke sikhulumayo nje kuyizikhuthazo futhi ke kuleli thempeli uma ungenzi kahle awuxoshwa umshumayeli awuxoshwa futhi umkhokheli iyona ingilozi zakuchitha manje ke uma kuthiwa akuyalwe nina angazi ngoba nomuntu onibhekiwe nina wathi uma ngabe ubaba ecela kule ndawo le uthingo lenkosazana acela ukuthi icela kwakhelwa umuzi ngoba umuzi alisesenawo kulelizwe wacela leli thempeli thandi makhele umuzi ngoba impande zikaShembe zikulelizwe uma kulungiswa izinto zobuNazaretha uyazi umshumayeli ukuthi
ubese sonto ethempelini lapha emaqhaweni. Khona indoda yahambayo lapha emaqhaweni, yahamba emhlabeni ngo-1976. Yayingumgcotshwa le ndoda, yashumayela yasethi ebusuku ekulaleni kwami ngibone amaNazaretha alwa impi enkulu kakhulu. Kodwa ngithe ngibheka ngabona inkosi ime yodwa, akekho phakathi kwalabantu ebekade balwa obekade eme nenkosi. Sengiyahamba mina ngiyoma nenkosi ngoba akukho umuntu ome nenkosi, abantu balwa bodwa. Kwakuyinkonzo yasekuseni, yaphuma le ndoda yaya lapha ehostel eDube yolala. Ekulaleni kwayo ayibangasavuka esontweni lasemini, yangena inkonzo yasemini akaqhamuki lo baba, yaphela inkonzo yasemini akaqhamuki lo baba. Amadoda amadala asathi hey, lo mgcotshwa ukhuluma inkulumo enzima kakhulu, ake sihambe somhlola. Wathi bafika endlini yakhe bamthola uqondile, yileli izwe lalapha eGoli. Engicabanga ukuthi uma ngibheka amaNazaretha ngithi ngiyabheka njenge obaba indlela abahlale babengitshela ngayo abaningi sebahamba emhlabeni, ukuthi nine nibhekiwe, nine nifana nensimu elinyiwe yahlakula, ukunifaka nje isikhuthaza kuphela. Njoba ke nizophuma amaNazaretha niye emzini oyingcwele kule nyanga le kaJulayi. Yebo izingane izona ezibonakala ukuthi ziba uvanzi kakhulu, kodwa ke nakuwo wonke umuntu ozophuma aye kuya muzi wengcwele kufanele aphume inhliziyo yakhe inhle iwashekile. Uma khona umuntu omkoletayo umbhadale noma nixoxisane. Uma ungezukhona ukumkhokhela lo 100,000 awuzobe umkoleta wona there and then. Makhona umuntu enixabene naye nisondelane nixoxe, awu mntakamkhulu lapha akuhambanga kahle nalapha nalapha. Mawulaphane emlwami uzoyingcwele uyochitha amanzi aphuma kuwe emzimbeni, udinga usiqoqo. Mangabe uyochitha amanzi obekade uhlambuluka ngawo awuwahazisi, dinga uwathele indaweni nje lapha azoshona khona phansi. Mangabe khona ukuxina emakhaleni awukuhazisi, ukusikhipha kahle, ugoqe ngale nto ukukhipha ngayo, ukufaka uzohamba uyokulahla uma la kulahla khona emstamkokweni. Ngixoxela laba mhlawumbe odadewethu mhlawumbe abafikayo abangakazi, kodwa lokho engikhuluma ngako kuyenziwa nasemakhaya. Ekhaya noma ngabe kuthiwa wathi uhlambuluke le ndishini awuhazisi nje amanzi. Leyo nhlonipho ke nalapha ikhona, iba khona. Bese kuba khona ke ngapha ngakithi ke eNhlasuthwini. Mangabe ukuthi kunomhlangano obizwayo ukuthi eNhlasuthu ngapha ungawazi ukuthi owani, shaya ikhona, shaya nje ikhona uthi shwi, ingathi uyehla uyakhona nawe uyala enibizwa khona, kodwa ugcina ujikile ungayikhona. Ngoba kuzokwenzeka ukuthi uzwe okungafanele ukuzwe. Ukube uShembe wayengazivezanga kimi nezinto engangizizwa ngiyinsizwa nje between 30 and 40 kobaba labe engangisebenza nabo, uma sehlile silapha ezansi umzumntu ekhuluma uthi hawu lo muntu ukhuluma ngoShembe ukhuluma kanje, kodwa manje futhi uyo uhamba eduze kwakhe, kanti le nto ihamba kanjani? Ngibuye la eGoli ngidonsa ubaba umfundisi, kanti le nto ihamba kanjani? Ngizusibani ethi 1 2 3 4 5, athi mntanami uzwe obekungafanele ukuzwe, ubuye kanjani kulowo mhlangano, bungeneleni lapho.
siziqoqeke eManazaretha uma ngabe siphambili komuzi oyingcwele. Kuloya muzi kunamathambo angcwele. Kuloya muzi kunenyanga yezulu. Kuloya muzi kunothingo lenkosazana. Mangabe sikhuphuka ubona kukhuphuka dlule egedeni. Ubona abantu badivosho ngamadoda. Nawe yenze njalo. Ngoba udlule endaweni engcwele. Kuloya muzi Manazaretha ngo1995 ngoSeptember. Kulela tempele ethezansi. Ngekhathi inyanga yezulu ishintsha ibhanje. Kwaduma izulu. Umshumayela kanixoxela ngelindaba. Kwakuthiwa makuthiwa kujiwa ikhona kuroundwa itempeli. Abekwa phansi ithingo lenkosazana thandaza madlala lithi ngqinqinqinqinqinqinqinqin. Abuya phakanyiswe kujike elinye ikhona uthi uma ithingo lenkosazana mbekeni phansi thandaza shababa lithi ngqinqinqinqinqin. Waze kwafika ekhonini lapha ezansi la kwehla khona umlilo njengoba kuthiwa uthingo lenkosazana kwehla lapho mhla ehola uyise. Nkosi bosebenzwe apha. Ngiyalikhetha unyazi lwezulu. Mfana wakanzuza enkandla tempeli engikulona kusentethelweni tempela ayibonga inkosi. Ngiyalibonga ithuba engilitholayo ngicela ukuhlabelela isihlabelelo sika 219 verse elilodwa. Wazinda ngokuphephisa ngiyaxolisa 124 abahamba Amen. Cha siyabonga abantwana benkosi. Obaba sebekhulumile kakhulu. Besilolongela ukuya emzini kaNkuluNkulu okusebuhleni bamaNazaretha. Amen. Sebe siyalile nje bakhuluma zonke izinto okufanele masizenze before siye emzini kaNkuluNkulu ukuthi kufanele sihlambuluke enyameni sihlambuluke nasemphefumulweni. Singayi emzini kaNkuluNkulu namabibi makukhona umuntu oxabene naye kuhle ulungise kusemanje ungayi naleyo nhliziyo enjalo emzini kaNkuluNkulu. Ukhona ubaba oziwakhuluma ngesiginci angazi ke lesi siginci bekhuluma ngazo kodwa uthe akushawa iginci emakhaya sithi siye esontweni isiginci sesikhalile ekhaya kuze singakhali esontweni. Amen. Siyabonga ke bantwana benkosi. Ngithi uma siya emzini kaNkuluNkulu iyodwa into esuke siyoyifuna siyofuna isibusiso. Iyona nto bantwana benkosi esizobe siyele emhlanganweni ukuyofuna isibusiso. Mase ngifikile emzini kaNkuluNkulu kufanele ngiyibuze ukuthi into nento engiyenzayo konje izonginika yini isibusiso. Ngoba uShembe wathi isibusiso sihambisana nesiqalekiso. Njengoba baba bekhuluma ziningi izinto ezibhlungu ezenzeka ebuhleni uthola ukuthi sekukhona abantu esebebonakala
bengamile kahle emzini kaNkuluNkulu. Ngokwenza zonke lezo zinto abatwana benkosi angisitholi isibusiso kodwa ngizuze isiqalekiso. Kube khona njengoba siya kuloya muzi abantu beke babone uNkulunkulu kithi. Ngoba abatwana benkosi kuyenzeka ngenze isenzo esizokwenza ukuthi omunye umuntu abone uNkulunkulu kimi. Isibusiso awusitholi kuShembe kuphela, kodwa isibusiso uyasithola nakomunye umuntu ngokuthi wenze kahle kuye. Uma ngenza into enhle komunye umuntu ebonge ejabula, ngithola isibusiso ethi awuShembe ngiyabonga, uNkulunkulu impela uvele ezulwini ngoba khona lento enhle sengiyenzile kuye. Uma futhi ngenza into embi komunye umuntu, uyalakhale ethi awuShembe bengoneni, bekwenzekeleni kangaka, usebona omubi ungene kimi, wambona ngamehlo uSathane, umbona kimi ngikholwa. Sengathi ke uNkulunkulu engasikhumbula uma siya kuloya muzi sazi ukuthi sizofuna into yodwa, sizosebenzela isibusiso. Yonke into ukuhamba kwethu akube ukuhamba okuhle okuzokwenza ukuthi sithole isibusiso. Bese uNkulunkulu esipha amandla ukuthi isibusiso sisigcine ngoba uShembe uyasinikeza isibusiso, kodwa ayikho into enzima njengokulondoloza isibusiso batwana benkosi. Yake yathenya insizwa, kukhona omunye ubaba owayefisa ukuya emhlanganweni kodwa amandla engenawo, wahlala ekhaya walinda. Wathandaza ecupha ikhala ukuthi njengamanje ikhathi ukuthi kwenziwe ukuthi emhlanganweni naye ekwenze esekhala kubo. Uthi waze wavala umhlangano laphuma izwi. Uthi mase liphumile izwi ukuthi wavala umhlangano babuya abantu. Uthi wathelela ebusuku wabezwa abantu bebuya emhlanganweni. Uthi wasese kuba khona ingxokozelo weza ukuthi kunengxabane khona. Uthi kwaphinde kwafika ubuthongo walala. Uthi kuthiwa meselele wasekufika izwi kuye lathi ubezwile labantu bebexabana, wathi yebo ngibezwile, wathi bebephuma emhlanganweni. Wathi njengoba kade bexabana nje isibusiso sisale khona ngeke besafika nasekhala kubo. Wathi njengamanje vuka nohamba uyothandaza, isibusiso sathola umuntu obengayile emhlanganweni, kwathi obeyile wangafika naso kubo. Sengathi ke uNkulunkulu angasikhumbula ethi uma ngabe seyikhiphile ibusiso batwana benkosi sikwazi ukuyilondoloza siye sofika naze emakhaya. Khona ubaba othe singa attendi nemhlangano ezobizwa, singabi bikho lapho khona kuzobe kukhulunywa ngamagama abantu. Ngithi uma ngikhuluma abantwana bakaNkulunkulu ngithi uShembe uyilo into wena oyiyo kwabanye abantu. uShembe uyilento kimi mina engiyiyo kwabanye abantu. Uma nginomusa komunye umuntu noShembe uzoba nomusa kimi. Uma nginesihe komunye umuntu mangabe hluphekile noShembe futhi uzokwenza njalo, uzoba nesihe kimi. Uma ngifisa imizi yamanye amadoda ivuke, uShembe uzokwenza njalo, uzowuvusa nokababa. Kodwa imizi yamanye amadoda mangiyichitha, nami wami uzochithwa. Mhlawumbe ungechithwe kimi kodwa uyochithwa ngisho izizukulwaneni. Uma ngihluleka ukuhlala ehlazweni lomunye umuntu, nawe wami uNkulunkulu ngakahlali kuwo. Ngoba nje wasemzini kaNkulunkulu nje kukhona umuntu ozombona emkabi. Sakhulu baba besitshela ukuthi akuyona inhlanhla ukubona iNazaretha alona, kodwa esikhathini sethu sekuyinhlanhla. Sengikhuluma ngakho nobe ngazi ngize ngimfonela ukuthi njengoba kade ngisebuhleni ngibona usibanibani enza ukuthi nami uShembe ngekazaza kwazi ngekalifihle lamihlazo batwana benkosi. Siyesizwe kuthiwa khona inkosazane uShembe ayithatha wayifihla phansi komjiva, wathi ngigodla into yami kodwa yayingahambi kahle. Obaba bebasitshele bethi ezulwini likaShembe siyolingena ngokuthandwa. Ngiyibuza umbuzo ukuthi uShembe uthanda abanjani? Abanjani laba bathandwa uShembe? Kungenzeka abantwana benkosi ukuthi abathanda uShembe abanothando lwabanye abantu. Sengathi ke uNkulunkulu angasikhumbula sibe nothando lwabanye abantu batwana benkosi. Sikhumbule ukuthi njengoba siya kuyamuzi siyofuna into yodwa, siyofuna isibusiso. Makhosazane
ukwenza kwenu kube kuhle, nihlale emadokodweni nabazali benu, ningehli nenyuka ngoba ukona nje okuncane uthola isiqalekiso kuyamuzi. Uke wasitshela uShembe ekhuluma elinda unyazi lwezulu lwathi ngesikhathi senkosi ilanga kukhona amadoda noma insizwa zaleli bandla inkosi yayithumela yathi ayihambe ziyofundela ukwakha. Uthi zahamba zayofundela ukwakha zase ziyabuya zawubika enkosini ukuthi baba sesibuyile. Uthi yase seyithi inkosi senibuyile. Bathi baba yebo. Yase ithi inkosi ngifuna ukubona ukuthi ngabe nifundile seniyakwazi ngempela yini ukwakha. Yase seyibanikeza indlu inkosi okufanele bayakhe. Bathe mabe yakha lendlu bephakathi nayo kwase kuba khona oyedwa owangenwa umoya omubi wathi konje njengoba sikhanda lendlu sizothola malini. Wawufaka kulaba bantu. Kukhona kumuntu onjalo ohleze efaka abanye abantu umoya omubi. Sengathi uNkulunkulu angasikhumbula asiqhelise kulabo bantu abanjalo. Wathi yini esizoyithola? Uthi bathi laba hawu phela uyazi nje ukuthi la ekhaya ukusebenza kwakhona iyodwa into ethola uthola isibusiso. Yathi lensizwa ngeke mina ngisebenzele isibusiso. Yathi yasuka lapho yahamba yakuyona inkosi uqobo. Yathi baba ngizobuza ukuthi konje njengoba sisebenza lapha yini esizoyithola. Wathi uShembe nizothola isibusiso. Wathi mina baba ngeke ngikwazi ukusebenzela isibusiso. Indaba bekhulunywa uShembe ngathi noma uJune odluleni noma imuphi elinda. Wathi mina ngeke ngisebenzele isibusiso. Isibusiso siphekwe izinto sidlula zonke izinto abantwana benkosi. Kubalekile ukusilwela ngaso sonke isikhathi ngilwela ukuthi ngithole isibusiso. Bahleze besitshela ubaba ukuthi njoba siye ebuhleni nje asilwela ukuthi inhliziyo zethu zingahlubuki. Singabahlubuli futhi abanye abantu. Angabe bikho umuntu ozohamba sehlubukile ngenxa yami. Ngoba mangabe sengihlubula omunye umuntu ngeke ngize ngisithole isibusiso kodwa ngizothola isiqalekiso. Wathi lo muntu mina ngeke ngikwazi ukusebenzela isibusiso. Kuthiwa yathatha ithi inkosi awu ngiyadabuka mntanami umuzi ngeke uzube nawo. Kuthiwa kwahamba lensizwa yabe sekuthe iyakhanda umuzi awukhandeki isinomndeni. Ihamba ihlala emqashweni inomndeni ngoba yala isibusiso yathatha kancane igama nje elingathathi ngisho imzuzwana malikhulunywa elithi nje inkosi kubusiso walithatha kancane wathela akalifuna ufuna imali. Lensizwa yehla inyuka umuzi ungakheki. Behamba behlala emqashweni kwaze kwasuka izingane zawo zaya kuShembe unyazi lwezulu. Zafika zathi baba siyacela usikhumbule umuzi kasinawo sihamba sihlale emqashweni. Kuthiwa umabona kude owayekhona ngesikhathi senkosi ilanga wathi hambani niyobiza ubaba wenu uphi ubaba wenu. Bahamba babuya naye wase siyamkhumbuza uShembe ukuthi wathi wena kubaba inkosi ilanga. Yase seyakhumbula yathi yebo yikho kumuzi ungenawo ingenxa lesasiqalekiso wasithola wena wanqaba isibusiso. uNkulunkulu ezokunikeza isibusiso sokuthi ube nomuzi. Uthi uNkulunkulu enothando enesihe nathi okufanele sibe naso kwabanye abantu efundisa thina ukuthi kubalekile ukuthi mawuyikholwa ube nesihe. Wathi kulungile ngiyanizwela hambani nilanda imbuzi. Bahamba balanda imbuzi wazobacelela intethelelo inkosini ilanga. Bayithola inkosi yasikhipha isibusiso. Babuye bazobonga bathi baba siyabonga umuzi sesiwakhile ngegama lonyaza ibonga inkosi. Ngiyabonga abantwana benkosi inkosi yobusisa nikuzwile. Lathi ingane zakaNgcobo njalo Dube Ngcobo zisahlupheka namanje. Uma nje emhlabeni kuke kwakho umuntu othi ingane uShembe wandiza iyavuka ezulwini icala. Ithi inkosi unyaka nonyaka ingane zikaNgcobo lethi imbuzi. Kwakho umuntu nje emhlabeni othi ingane kuthi uShembe wandiza kwaNgcobo amagama akho. Uma uyiNazaretha zibophezela ukuthi amangingawaqambi. Cha insizwa akudlulise lokho. Ngoba kusasa ngizothi indlu yegagi yanethu.
njengoba kade ngiyekhaya bengayilo ukuyobona iy'ngane bengiyofona ngifonela omkhulu ukuthi la madoda abawabumbile afikile ekhaya bengiyoshisa impepho angingenanga nasendlini yami ngoba isikhathi asikafiki ngilinde iy'nyanga ey'ntathu ukuba ngiyobatshela ukuthi amagama alamadoda wesibanibani ngiwafake iy'phandla bese ngicela ukuthi emadodeni ayihamba ephuza angabuye ezobeletha kulezi ngane. Emva kwenyanga ey'ntathu ngithi akinitshele ukuthi ebengibuyele ekhaya bengayeli ukujabulela amawele kodwa bengiyoshisa impepho ngiyosabela ukuthi zifikile iy'ngane la ekhaya. Amen. Inkosi usuphakama kwebandla ushumane uzobusisa abantu ayiphakamisa isandla inkosazana ezohlabelela siye ebuhleni manje 126